uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. UJesu Kristu inkosi. Inkosi. Nje sibonga ukuthwaleka ke bazalwane ngomusa kaNkulunkulu. Yinde ibanga esisuka kulona sihamba ngenyawo singogogo. Aleluya. Ngoba naku sifuna inkosi kodwa uNkulunkulu usithwalile. Aleluya. Ingakho silapha silangazelela ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Aleluya. Ngoba umntwana olambile uyelangazelela njalo. Aleluya. Ukusuthiswa ngokudla okuphilileyo. Aleluya. Umama Hlombeko phambi kwenu osuka eBergville. Aleluya. Owathola umusa ngelinye ilanga esegugile esemdala. Aleluya. Yazi uNkulunkulu azange angibalele namacala. Aleluya. Kodwa wangenzela umusa nami ngabizelwa endaweni yokuphila. Kwakungekho ukuphila bazalwane, ngangisonta kodwa kungekho ukuphila. Aleluya. Ngathola umusa nami ngabizelwa enkonzweni yobuKristu. Ngiyafakaza ngalo Jesu Kristu oyisizile impilo yami, ngoba ngangenza konke kungekho engingakwenzi, kodwa uNkulunkulu wayehlukanisa impilo yami. Uyakhumbula usahamba ezweni uthiwa ayikhona, funeka wena uyokhulekela ugunyiswe ilokhujana lokho okwezangoma. Aleluya. Amagobonga. Aleluya. Ngangizwa bazalwane nginemthwalo owawusinda emahlombe, bathi hayi, abadala abahlele emahlombe, ngakho kufanele uyophehlela amagobonga. Aleluya. Ngayilalela le ndaba. Aleluya. Kodwa kuthena sekuNkulunkulu engilondile ngaze ngafika kubazalwane. Aleluya. Kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa ngokuvuma kwami izono, wadilika lo mthwala owawusemahlombe. Aleluya. uNkulunkulu unomusa ke noma ngabani. Aleluya. Ngoba ngase ngidelile emhlabeni, ngibona ukuthi impilo yami ayiqhubeki nalutho, kodwa ngokufumana umusa kaNkulunkulu wangenzela ukuba ngimazi ukuthi kanti uNkulunkulu ungubani. Aleluya. Engifakazela uJesu ukuthi konke okudala ngakulahla, ngayinikela kuyena, impilo yami yashintsha. Ngakho ngiyamthanda uNkulunkulu, ngeke ngisuke eduzane kwakhe. Aleluya. uNkulunkulu unomusa noma ngakubani bazalwane. Ngisho ikhala lami akukho okwangena, kodwa ngiphila ngomusa kaNkulunkulu. Ngiyambonga uJesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.